udlozi labadletshe. Udlozi labadletshe inkosi beyiphika Mdletshe. Awu sibingelele baba. Yebo. Uhambo lolu akubanga lula khona iqiniso lihle. Uyabona ukususa umcimbi kungena lutho olusetafuleni ungena lutho lusesikhwameni. Kodwa sahlanganisa ngoba besiphokophelele singabadletshe. Sahlanganisa ke nabadletshe abasempumalanga kusho necishe iningizimu Afrika yonke. Abantu basemdletsheni ongomane kakhulukazi. Kuze kuyofika nale ko Malawi besiyaxhumana nabo egameni lokuthi lolu suku luze libe impumelelo. Ngoba lubalekile kakhulu lona akumelanga siyikhohlwe singabantu ukuthi singobani sibuyapi simi kuphi sibhekephi. Igalelo eladlalwa ileli qhawe ebesikulo namhla esizemcimbini namhlanje ungomane laba likhulu kakhulu ekubumbeni nasekuqiniseni ubukhosi bakwaZulu. So ke nathi singabadletshe siyayiqhenya kakhulu ngegalelo eladlalwa ile ngqalabutho yakithi ukhokho wethu ungomane. So nathi sikubone kusifanele ukuthi singaze umlando uphele ngathi lento sifisa ukuyenza ukuthi akube yinto eyokwenzeka cishe iminyaka yonke ngoba sizele sinabantwana nabo labo bantwana kumele ukuthi egcineni umlando bawazi ngathi umlando ungafi usufele ezandleni zethu. So nje kulomcimbi ebeswenzela ube impumelelo futhi sisayimisele ngokuthi kube khona okunye futhi mhlambe uyoba ngcono kakhulu oyolandela kulonyaka ozayo. Kodwa nje umcimbi ubungali iqhawe lakithi konke kuhambe kahle kakhulu. So mangabuza nje ngokwakho le ndawo mawuyibuka ufisana ngoba sekwenzeka umcimbi kune ungomane kade bekwe la ikuphi mhlambe akukho okukhona okufisayo ngale ndawo. Uselapho nje kade ngisakhuluma ngokuthi umlando akumelanga uphele. Umlando okungamelanga uphele ndoba ndibona kunetshe lapha lesikhumbuzo libekwa ingonyama ebuzile ubaba wethu ongasekho isilo samabandla. Kulokhuyana kwenzelwa nabanye nabanye abasayofika babone umlando obhaliwe phansi ukuthi nakho kwakukhona umuntu onjengalo. So namanje ke lana nje ubusakhuluma ngalokho nginesifiso esithi ngifisa ukuthi kuyo le ndawo lena yalana ngokubambisana nobukhosi bakhona la endaweni ubukhosi basebathenjini sikhande izinto ezizokwenza ukuthi lo mlando uqhubeke kungapheli kube khona ngisho mhlambe indawo le ndawo kusho ukuthi siyenze ibe yi-tourist destination ibe yi-tourist attraction. Ngelinye lamalanga kube kufike ihambeli kufike nabelungu nabanye ngokubuya emazweni ahlukene bezobona lo mlando owaqoshwa ileli qhawe lakithi ungomane ebumba elekelela ukwakha isizwe sikaZulu. Besingafisa kakhulu ukuthi ngelinye lamalanga kube khona indawo lana ukuthi makufika khona abavakashi bakwazi ukubhuka khona balale umlando nayo le ndawo kusho negalelo kaNgomane lingapheleli emoyeni. And inhle le ndawo mawubuka nje izintaba zakhona indawo yomlando. Indawo yomlando kakhulu inhle kakhulu inothile futhi nje ke nathi sizizwa sibusisekile kakhulu ngeneqiniso futhi lokuthi ngisho nabo ubukhosi bakwaMthembu kumele buyizwe lento komalo nokubusiseka okungaka ukuthi kuzoba neqhawe elifana naleli emhlabeni wabo. Bengazi ukuthi amadletshe agcwele iAfrika yonke. Abadletshe bagcwele iAfrika yonke kakhulu sibaningi singabadletshe sikhona. Sikhona impela nje kodwa siyabonga nje kakhulu ukuthi sinesibusiso sika baba wethu ubaba oyinyosi nokwazi ukusihlanganisa njengeingane zabadletshe ukuthi singayikhohlwa la sibuya khona. So ke nathi ke kubalekile ukuthi lokho asenzela khona ubaba inyosi nathi asiqhubekisele phambili. Yebo. Siyabonga. Siyathokoza kakhulu. Siyathokoza.